Ichilo shaka njalo kumavula kuvalwe emsakazweni yethu phansi lekwahlabisa simlanda khona bemsakazweni ake Khwezi FM ekhuza imhlolo ungampela kahle kahle hey kubalekile ngiyabona nje wase level 3 kuthiwa hayi veda ampela abantu abaqhabulele ekhaya hayi ukuthi impela abantu bambe qhabulele endaweni nje kuma endaweni cha angabi njalo siyabonga kakhulu sanojoyina hlena emsakazweni yeKhwezi FM sikunikeza umculo amaqhathanzipho umculo amane umculo amba negazi emsakazweni ake Khwezi FM uhleli noSayiso kaDlamini umadamdam mzunuke wisa kwangabantu abazali umuntu efundisa uPush noPaul umxaka wamaxa uthi amxola xa umvunyo esizwe sonke sa the king and president himself bavuma ukuthi abadala bathi uyalda ukhamzukulu lushulusha lethi uyaroka boy sihleli kamnandi nasi kulezi umculo amaqhathanzipho undaba mlonyeni lockdown sekhaya eNingizimu Afrika kube mnandi ke sigijima kamnandi njengamanje siya le kwanongoma sithatha kamnandi Royal Messengers lesi sikhathi bazokhuluma bethi hayi busi yanibingelela emahostela ngiyazi lapha emsakazweni iKhwezi FM balalela abantu emahostela kakhulu la seGauteng ngoNesfield koJabulane koDeepkloof lapha ke koDube hostela zonke lezo ndawo komzi mhlophe hawu singabala siwafike ephi madoda lapha koJabulane nalapha ke koDeepkloof ya zonke lezo ndawo sinyake ngihlale nomsakazi iKhwezi FM koJosh Gogh sebakhamba kahle nala khaya kwaZulu-Natal sinawo kodwa ngaze ngibeza abantu balalela bakona lapha ko17 koGip nalapha koWema koJacobs koDelton nakoMasho nakoKK into bakhamba kahle kakhulu sigijima kamnandi ke bathi nje bayabingelela bababaza isimo sokuphilisana kamnandi labantu abahlala lapha emahostel ngoba kuthiwa nomthondo akasebenzi akubona ukuthi akasebenzi bayamlekelela abanye belivala ihlazo lakhe bakuyimpela sonto kudliwa inyama kuphela Wethu santhanda uyazi Fonsini konzile mahostela wethu indlela engiphila ngayo ma Fonsini santhanda mahostela somunye mayingasebenze hostel Fonsini konzile mahostela akalale ngadlile nikho 19 Fonsini santhanda mahostela Thina santhanda insizwa Sonziswa njalo ngomgibelo mama Awusihlangana zosinyama kubemani Siza kanjalo ke esejaji government charge emkhazakaza naKhwezi FM bethi ziyaphila yini insizwe emahostela simdusa kamnandi le album ethi simlandi nasigijima kamnandi ke isizwe namhlanje ihlanganisa kanjani lapho sikunikeza khona ithubo thumela kamnandi ku0643800905 sesiyezwa ke bathini abanamhlanje Sawona msakazi ukhuluma nokuphila mhlongo endaweni mhlophe eScots funa sicela ungidlalele ingoma yenkaya masemtshezi corona nkazicelela phela Nkosi yami phela
Sithebela nangoqhawulana. Ubheke nje esisifo lesi Sithebela nangokuthintana. ubheke nje esisifo lesi Sithebela nangoqhawulana. uye baba phela abantu Bebulawa yilesifo. ukudla ngifile Ukudla ngivile. 2020 unezigigaba. ukudla ngifile Ukudla ngivile. 2020 unezigigaba. bana baba phela abantu Bebulawa yilesifo. bewa basivikele baba sivikele baba oh baba lesisi esibulala abantu sivikele baba baba lesisi ukayize sivikele baba Sinqoba ngengoma. Bengakho matamta sekunjani kansanibhatha la ama-respect sithathaza mawudazana nje abafana benkokhela noma yiva ungajabula impela siyazibonga izinqwele zethu Siyazibonga Isicathamiya. Sasingadlali ngathi. Sasisipakala inhlonipho. Ubheke namhlanje angeke usibone sikile mkhuba phambi kwaba. siyazibonga izinqwele zethu thina Siyazibonga sasingadlali ngathi. Sasisipakala inhlonipho. Ubheke namhlanje nje angeke usibone sikile mkhuba phambi kwaba. Ishiyele kwena ke manje kha ku 0324815521 ku 0324815522 Kholenso versus izaliphi imtshezi ngempela ke sizozo ngabe khamba kanjani abalaleli kamnala bemsakazo na ikhweza FM ku 0324815521 ku 0324815522 ekazwide neka esichitha mthombo lapho umfuka mkhize emsakazo nakhe ikhweza FM asibingelele siqale ngayo sabona Hlabangani Ngiyaphila kunjani Awuhlele lapho phela ngecala kahle mangaqalanga nawe. Oh yeah owenze kahle kakhulu wenze kahle usifica saqala Impela nazo u-2020 onezimanga. Unezimanga lo nyaka 2020 ubawukhetha nje u-2020 onezimanga ne-COVID-19. Yemadoda Umhlanze lu-grade 7 ozovula no-grade 12 futhi ukhipha mali. Okay ayibo 12 no 7 19 hayi cha ngiyakuzwa futhi mathematics lo uthi hayi uhamba nayo ngempela ke lapha ezinkanyamba semtshezi lapha ke ekamfuka Nxumalo sikwamukele sikubingelele line 2 sabona Matamtam njani? Ngiyaphila unjani ebusuku Ngiyaphila uthi uhlonga leke. Ozwathini nazo ke kuthini ukusho uzwathini Mina ngicela ukuhamba no-number 1 icorona. icorona uyithandile icorona Hayi. uyayithanda icorona le Hayi. Ngiyakuzwa siyabonga Alright sikwamukele ngwesithathu sawona
Azikho. Ngiyaphila mina. Ngiyaphila. Ungakathabo ukuthi hayi corona bakwe. I-corona bakwethu unyaka wemanga. Oh yeah. Ngwesina akasekho ngisexhubeka mnandi 0324815521 ku0324815522. Omakhelwane laba kusekholenso kusemtshezi sizothi kuthini okusho. Sikwamukele lapho ngwesine sawubona. Yebo sawubona madamda. Yebo baba. Njani? Konke khamba kahle kuwena. Hayi ku right. I-colon number 1. Usho nje? Hayi uzima kakhulu. Ngiyakuzwa. Siyahamba bedele. Danke fuza siyabonga. Hayi ngiyabonga. Alright, asiphethe ngawe sawubona kule ntho. Yebo sa. Ngiphilile unjani kodwa? Ngingathanda kakhulu lokalatha nami ngithi ngihamba nemember wami corona. Oh yeah, uyithanda nayo corona. Hayi ngithanda corona. Uthanda ingoma. Okay, siyabonga kakhulu. Nazo ukuthi hayi uyithandile le corona. Okay, asizibonge kakhulu ke 5 nilo kwanamhlanje. Sinansi ke siyidedele. Namsakazi khuluma Iza kanjalo ke ngempela inkinga inkamba semtsheze emsakazweni ake Khwezi FM bethinta kodaba la icorona ukuthi hayi impela ke isimo sosikhohla sifile lesi. Hayi kunzima ngempela. Ngiyabuka ke la kade ngiveza lapha ngokwenombolo ukuthi engathi ithanda kakhulu lapha ngasensizweni emekubheka ke ngenamba abantu asebedlula emhlabeni nje namhlanje la inyamba ikhulele yafika lapha ku 643 enabantu ke besifazana about 305 kanjalo nabantu besilisa about 338 kwakhulisa ke inamba zafikele lapha ku 643 kanti futhi indaba ke enhle mayithinta lapho ungqongqoshe awenele edlulela wakuthinta ukuthi ngempela ke ema recoveries 52% ukhombisa ukuthi ngaphezulu kwabantu abahaqekile nasebedlula emhlabeni ngenxa yayo mawubheka ke inamba yabantu sebethe balulama njengoba namhlanje nake ithi nje indaba 16116 abantu asebekwazi balulama kanti ama positive case nawo kade ngayibheka ngaphansi afika lapha ku 30967 ukusho ukuthi ke cha siyabonga kodwa ukuthi ke ngempela khona ke abantu abalulamayo sithemba ukuthi nalaba ke abasathintekile sewuba ingxenye yabantu abazobe bethiwa ba recovery ke ensukwini ezizayo mase kubheka ama recoveries salubona ukuthi ngempela nosabambise kahle iprovince esekhaya KwaZulu-Natal irecord abantu abawu2 ke abadlulile emhlabeni 24 hours ekusukela osukwini la izolo sithemba ukuthi ke ngempela ke bazoduduzeka kanye nabo bonke abadlulela ke abahlobo babo bake bamphoqa ungqongqoshe kuleli sonto ukuthi ake veze ukuthi kahle igadla ngapi wathi ungqongqoshe akakabalekile indaba ukuthi siveze ngempela ukuthi ngokwenhlanga kodwa ke uthe ake ngigcile inambe nezodwa ngingabheki icorona yonke osukwini la izolo ngoba lokuningi belesele anganazisa ukuthi kubantu abadlula emhlabeni abantu abansundu ekuyibona kabahamba phambili abaningi abakhele inamba yabantu asebedlula emhlabeni ngokombiko akawukhipha izolo kodwa wathanda abalo kube bane war indaba yenhlanga ukuthi ngempela khamba kanjani njengoba ke indaba enkulu indaba ethile zemfundo njengoba izovula osukela ngomsombuluko ukuthi kuhamba kanjani ke sizwile lapha ke kwase Korea lapha kuthi abathe bevula izikole zakhona ngokwa BBC lapha ubika ukuthi izikole zibalela lapha ku200 zaphoqela ukuthi isheshe ivale futhi ngoba kubonakalile isabalala le corona lapha ekoleni
akwaziwa ukuthi koba njani nampela lapha ekhaya eningizimu Afrika kodwa ke nanku umsomluko usula ugrade 7 ugrade 12 bazoba sebehamba ke phindele esikoleni sithemba ukuthi bazolandela konke kuthiwa bakwenze uqinisekisa bayaphepha kulesi sikhathi nakuba kunzima kuyisinqumo esinzima kakhulu azibazali kumele besithathe ukuthi benze njani abantwana babaphendiselana esikoleni noma babahlalise ekhaya kanti siyazi ukuthi ngesonto ezizana kanjani emasontweni futhi kuyavulwa sizwile indaba efana nalezo sezwe amabandla amabili lapha ekhaya eningizimu Afrika amabandla amakhulu esho ukuthi cha amalunga abo ke basacethe baqhubeka ahlala ekhaya okuyezethesile aphumela kuqala phambili kwase ngithole ngathi usukela izolo futhi nela kwashebela selaveza cha nalo ke lizohlala kuze kuphele lockdown engathi kakabi ukuphindela emasontweni ngibashayila ihlombe indawo ngicela enhle kakhulu ngoba uyabheka inamba zabantu abanazo lapha kukhulu ngamamiliyoni kulamabandla amabili benze kahle kakhulu sithemba ukuthi ke nabanye ngoba sekusele kubantu manje bathini ke abantu endaweni zabavula kanjani siyazi ke ngumsomluko kanjani ke inkundla futhi zekuthenga uphuzo nazo ziyavula kubantu konke lokho ngathi abantu bengathatha ingqome kahle kungampela ke baphindela bahamba bothenga uma kwenzeka kanjani mabekwenza bakwenza ngendlela ke ubamba okwenzela emakhanja bacela kalile ngoba nomthetho obuthatha indawo lesi sikhathi beboshwa abantu asiqhubeka kamnandi ke nawe usana ngojoyina nansi ibhizana City Boys bakhuluma ngemfundo ukuthi kubalekile kufundwe indaba ikolo lo leloni South Africa imfundo le izike yazokuvula amagugu amanomhlaba azo siyamcela ayithumelani izingane esikoleni ukuze izingane zibe nesasa Nzipho ngathi ngisazibuza ngihlabekile ukuthi inzipho zikhathwa yini yes come to show ngangethemba ngibona upresident ngithi uzolamula phinde manje wathi phu omunye wathi push omunye wathi down ngeyisa kwangabantu abazalutho ngathi ngiyababaza ngezizwa ikwazi zithi uyalokha wemsukulu ngathi ngiyananela ngithi nisho zavele zathi badamuze wemadamdam ngomculo kaChothoza kuze kuyoshaya lelo hora thina sosala sizicoshela amaglass amhlophe sazise
Yeah, ikhona elikule lockdown madoda. Yabona le lockdown iphethe amakhono ngiyayizwa. Kunjalo ngempela sihle namsakazweni ekhwezi mntana uJohn ukhethe kahle kakhulu ukhethe lo msakazo. Sikunikeza umculo makhathanzipho umculo amana ohamba neganja obeyisholo kamnandi lapha ethi ayikuyihlaziye kahle lento. Wayiboni nje bathumela ama voice note 0643800905 awuzo. Kodwa besiphelele ngathi okusala abantu bayona nje ngathi abahamba apha hayi khona ngizibona ngathi ngabekwazi ukubekezela Sebenzile lo kusho kanjani lapha emsakazweni ikhwezi ngomunye uthini lapha. Hello saziso yomele ekhaya ndoda hayi ukomele khweni sinawe wesaziso kolamula lelo hura Kunjalo siyabonga singetheni. Ngithanda ukukhonzela abafana bonke njengomphathi wenkanyamba ngithi nje big up to umtshezi ngiyabonga. Hayi umtshezi ngiyawuzwa nabalandeli bawo ngibezwa kahle. Wena msakazi zimnandi ingoma zonke usabele sitholelo uyinene ngodini ngicela ungile. Sabele uphuzile ukuthumela mfowethu angibe ngisakhuthaza msegama enxe ihora ukuthi sangathumela ingoma ecelwa uyenze ngesikhathi sezayo. Awubadamuze emadamudamu. Hawu wayidlala insizwa madoda. Hey, wawungihambela nje lapho weba madamuza lapho nezulu messengers. Hayi ngabe ungiqedile nya. Hayi awubadamuze lapho ngewisa lakho. Umfoka amabaso la etholeni umncidi. Kuphuka wethu siyabonga kakhulu umncidi ngicela ujabulile moyiza lapha ezulu messengers nangomoya. Ngiyabonga mfowaki. Ukhuluma noThobile wakamhlongo esikhothi entabamhlophe kaSubabili cela ukukhonzela insizwa zenkanyamba semtshezi insizwa zengezo nabalandeli bayo bonke. Hayi ke ngiyanizwa lapha insizwa zengezo uthi kodwa umsakazo uyasibusisa kule COVID-19 ngomculo wakho. Hayi kuhle kungabe sibe nestress esiningi akuthi kune stress kodwa kube khona into esithikabeza ngaso ngempela noma sikuhleze kuma quarantine sikuma lockdown kunje kukhona amatema amaningi ngalesikhathi sikona lawo matema kodwa sizwela kamnandi bomnandi lapha emsakazo nampa abanye. Hayi kwaze kwamnandi sheme ekhuluzini silalele nkosami zivula amadlebe. Hayi buku kumnandi insizwa xothoza ngempela. Bigama blue hayi stay Great Town nathi sa quarantine ayiqhoma quarantine lapha eGreat Town nangomunye saziso hayi hamba nazo mfana hayi u2020 uzaneyima zakhala izalwazi zathi zilalela ufuna ukwazi ukuthi uhulumeni uzothini kanti umadam uyaqhubeka uyashaya ngapha nangapha hamba nazo sowutholela amaciko hayi hamba nazo sazisakunani ngiyamnambi nazo ke mami hayi ivundula yabona nje lockdown ivundulula amakhono ngempela amakhono amahle kakhulu angibabheka manje ku Facebook ababhela bahle nomsakazi iKhwezi FM ngokwenza kwasikhakhani siyaqothoza hle nomsakazi iKhwezi FM ngihlale kamnandi nawe lapha endaweni yasemkhamo area siyabonga kakhulu Cyril wakama Mabiyala uhlezi nathi next time ngiyocela nje ungiphathele kamnandi washbang homeboys ngiyathemba ngifunde kahle lapha Mabiyala yes uhlezi kamnandi nathi ukuthi uyithandele ngone ufakana ama CV ngiyaqasha manje uLikto wakalwandle athi njalo nomsakazi ngihlalela nawe lapha emsakazweni iKhwezi FM ngombalo kaDume sahlumbe lapha eManseleni isigodi wabhala futhi uningwa kangubani sinawe lapha emsakazweni iKhwezi FM madamdam ubhalile isinothi uthi nami ngikhona ngomgabadeli thaba madoda kwabaza kwamnandi uthi uyithanda inkanyamba semtshezi uhleli kamnandi nathi zimnandi ingoma emsakazweni iKhwezi FM ubhalile ufawa kancumalo uhlezi lapha emsakazweni iKhwezi FM hayi nami ngikhona eGreat Town lapho ngikhona eTownland wabhala futhi uMakhosi wakandwana etendethu uhleli nomsakazi iKhwezi FM uthi nginawe madamdam uJoyce wakandlovu uyabhala ngihlezi nawe lapha emsakazweni iKhwezi FM sinawe nje emafakatini lapho ngikhona mase bhala uThemba wakama uMasoka nami ngikhona nje ngiyedlale kamnandi nomsakazi iKhwezi FM kumnandi kudelile ebusuku namhlanje eKiss Drift lapha ekhona wabhala futhi uVusumuzi uMasoka present emsakazi ngihle nomsakazi wami radio Khwezi uthi hayi lapha ke endaweni yasemachunwini lapho ngikhona wabhala futhi umduduzo uSibiya waUJerry athi madamdam ngihlale kamnandi nawe emsakazweni iKhwezi FM ngawo ngeGolden Stars ujabule kakhulu ubhalile futhi uNosi lapha ke umaka asiphile uthi ngihlezi nomsakazi iKhwezi FM madamdam sikhona lapha eScott wakantshali bahle nomsakazi iKhwezi FM siyabonga kakhulu umsibonge kilo kaNdlovu molo umsakazi omuhle uthi sinawe
silalele kamnandi kolami lelo hora ekwathi sayicela indaba kamsakazo omuhle siyabonga usikhumbuza kodwa ophala futhi usipho umfanyana athi nami ngikhona #Azibuye Emasisweni hle nomsakazi Khwezi FM usipho kaNdlovu endaweni yasengcakini lapha ekhona siyabonga usiyo kamabasa usabona umsakazi ngihlale kamnandi nayo lapha endaweni semnambithi kumnandi kakhulu emsakazweni Khwezi FM abhala unkosi yethu umfuka ngiba nami ngikhona ngihlezi umsakazi Khwezi FM unkosi yethu futhi uma boqoza wakachonco uthi ngeGolden Stars wazikwamnandi emsakazweni Khwezi FM wabhala ucina impilo lapha kaNdemande sabona umsakazi nami ngikhona kwaze kubumba nehora le-19 lapha eMude lapho ngekhona umthobisi uzethemba kadladla uthi sabona umsakazi ngihleli nomsakazi Khwezi FM umthobisi uBlake nami ngikhona nje ngihlale kamnandi umsakazi The Bright Winning Star ubhalile futhi ubongisilwa kachamana ethi back to my roots uthi hleli nomsakazi Khwezi FM uthi hayi namhlanje engathi uProf Dlamini awubododa cha siyabonga uthi ujabulile ke mezwa ngibiza kamnandi lapha ama hostela lapha eGoli obana ukhumbula khona uhlala lapha emakhabeleni ubhalile futhi umzo umdidiyeli lapha kwangubane uthi uhleli nathi umsakazweni Khwezi FM lapha uthi hawe ithanda iColor Boy we-Color Boy okay siyabonga kakhulu ke mfoka ngubane madoda siyabonga kakhulu iColor Boy lapha ke boys sifisa ukuthola umculo wenu kodwa siyawufisa lo mculo ngiyawazi ushaya khona kodwa manje asikakamnawo lapha emsakazweni iColor Boy obhala futhi uShomi Msomi athi nami ngithi #Azibuye Emasisweni hle nomsakazi Khwezi FM kwamaphumulo endaweni semthandeni wabhala umzukulu kaShelini wakaNsozi athi khuphuka lapho madamdam sekhona hle nomsakazi Khwezi FM ulapha endaweni emthunzini lapha ekhona wabhala futhi uJabo kaKhumalo Amanda athi nami ngithi khona umsakazi ngithi molo uthi usemsinga lapha ekhona wabhala futhi uThembelani wakajali uthi sabona umsakazi ngikhona ngihle nomsakazi Khwezi usubo umhlaziwa kaSokhulu unami ngithi ngikhulu kodwa ngikhona phakathi emsakazweni Khwezi FM ngosolo zesikhathi eBackville lapha ekhona wabhala uBheka uProf kaDlamini athi nami ngikhona umsakazi ngihlale kamnandi nayo lapha emsakazweni Khwezi FM usomnyama uBlack wakaMpele unami ngiyabingelela mfoka kaDlamini kumnandi kakhulu lapha emsakazweni Khwezi FM sigcina isocial distance sihlale umsakazi Khwezi kuhle akube njalo okakhathi lapha ke omanyela athi nami ngikhona ngihlale nomsakazi Khwezi FM ngosolo lesikhathi ujabulile keGolden Stars ulungisana kaChamana uhleli nathi emsakazweni Khwezi FM April Sport lapha ekhona wabhala uOzi wakantuli athi president umsakazi kumnandi kakhulu lapha emsakazweni Khwezi FM ngwamaphumulo lapho ngikhona wayanda uNonkosi uthi Royal Messengers mthethambeke endaweni kwesebusuku namhlanje wabhala futhi uDanger wakanzima uNtezimnandi wakangubani nami ngikhona ngihleli nomsakazi Khwezi FM ubhekana kaSibisi uthi ulalela kamnandi nomsakazi Khwezi FM uthi Azibuye Emasisweni ubhalile futhi uDemo Madondo uthi hayi ngisemhlumayo lapho ngikhona kumnandi kakhulu emsakazweni Khwezi FM kuyeshaw 12 ubhalile futhi usibonisa uminister yamabhinqa uthi hleli nomsakazi Khwezi FM uthi president umsakazi umehluko wakaXimba lapha kwaMntungwa nami ngikhona ngihleli nomsakazi Khwezi FM Sandile kaSpha nami ngikhona nje ngilalela kamnandi nomsakazi Khwezi FM ngwakabiyela esinyambothe Kranscope wabhala futhi umjabuli lapha umanyelela wakasibiya athi ngihleli nomsakazi Khwezi FM sicothoza lapho usiyandwa kaNdlovu hleli nomsakazi Khwezi FM uZethembe uJB uthi president athi ngihleli nomsakazi Khwezi FM nami lapha kwamaphumulo wabhala uKing uThabzolo athi ngikhona ngihleli nomsakazi Khwezi FM abhale futhi uMandima uvuma uJesu wakalembethe uthi ngihleli nomsakazi Khwezi FM ngoso lesikhathi wabhala futhi uMandla uBethula kaKhumalo le escort uhleli nomsakazi Khwezi FM uMichael wabuthelisi uthi hayi cha police oya hayi ke siyabonga kube njalo wabhala futhi uThokozani lapha koNtokwane athi ngihleli nomsakazi Khwezi FM siyabonga kubonke lasibhalelile hayi ke ngenxa isikhathi sizobe qhubeka isikhathi siyabheka mnandi ocingweni sibeze abantu ebusuku emsakazweni Khwezi FM ngiyabujabula kakhulu kubona ehlohlukene bakhona bahleli nomsakazi Khwezi FM lobusuku banamhlanje siphinde zwelane kakhulu lapha indaba esiyitholile lapha eCranscope sibe buhlungu kakhulu mazizwa lapha endaweni sesihamba apha ngathi uNkulunkulu akabaqinisa kakhulukazi abasebhedlela lesikhathi ngathi ngabalulamisa kube buhlungu ile ndaba yalezi ingozi zenzeka lapha eSambabe naso sukwini namhlanje uNkulunkulu abe nabo ke nje wazi ukuthi khona abagulayo kakhulu abasebhedlela lesikhathi khona nabadlule emhlabeni kube buhlungu masizwa lezi ndaba Khwezi seniyonke izwa ngathi niyambona lo mama kushihlangana nawo madoda ngiyajabula ke ngiyathemba ukulalela umshana wangitshela ukuthi hayi uzobe elalela uyithanda nansi ingoma Yonke izwa ngathi uma usangabaza kulalela iKhosi FM uzosala ngaphandle thina umsebenzi wakho ngibona lo yamame abantwana basibali ngibona lo yamama
Consistency, ukufikelela, ukujabulisa, ukuzimisela, ukwazisa, ukwakha, professionalism, into yethu, Khwezi FM. Ndodabuyisa imali yami, ndodabuyisa imali yami, imali yami, imali Sixteen minutes past 10 emsakazweni akikhweze FM bathi ibambeni nomafana bamaqhawe ibambeni ningayiyeki imnandi lento hayike siyabonga kakhulu siyabonga siyanconcoza ya kade ngisafuna ukuconfirm la ngoba angifuni ukuthi ngikhuluma indaba egcineni ngithiwa hey wakhuluma amaphosiso ya amabandle ngwabaleke ngaphambilini umabili impela ya avulele hashtag ethi #prayhome bathi uNkulunkulu uyakuzwa lapho ukhona injalo okay asiqhubeka kamnandi ke 17 minutes past 10 emsakazweni akikhweze FM sigoqa kamnandi Africa Month asiye kamnandi lapha kusesonga abashaka kamnandi siyandana special singer zoyithanda ekhaya sibuya lapho sikhuluma na 032 4815521 032 4815522 La misavela ithi khona siphunta itafuna asita ingathi la misavela ithi khona siphunta itafuna asita ingathi La misa
Imnandi kakhulu siyandana special sengazi sibathoza kwingoma yabo emnandi noma kwi-album lapha ethi Msamaria wamusa ikhumbula le sibathoza namhlanje banje ke Vatsi Vanzaka 0324815521 0324815522 ngaphambi kwalapho sithole ihlanganani kwi-album ethi Lala Kahle yayibheke kuTata Nelson Mandela kodwa sabathoza kamnandi namhlanje bekhuluma ukuthi ke niyambona lo mama upheka amanzi abantwana beze belale ngempela benethemba ukuthi kuyavuthwa lapha eziko lutho ukuvuthwa ukudla amaqhawe esandlwana ikhumbula i-album yabo ethi ngicela uxolo sathoza ingoma emnandi ethi imali akubuye imali kuphele nenyanga bakwethu abantu abakolota abanye simo somnotho asihle kuphinisela imali yomuntu kumuntu line 1 sawubona sawubona unjani kodwa ebuso qede ngabantu abazalutho nazo zonke lezi inkomo zo-19 uzwakele siyabonga kakhulu onenhlanhla kodwa ne-2020 hey bakithi hayi nangu nomama ebisamanzi isalo mama wesazi hey Stefan so ayikude like ezivile siyabonga sikwamukele line 2 inetwork kodwa ngoba ngathi ucula kamnandi manje ngiyakuzwa kancane ukuthi ngiyaxhuma ingoma zakho noma ama lyrics kodwa awuzwakali awu avino mona network angizwanga nokuthi ubecula ethi kodwa ngizothi uyacula kona sikwamukele line 1 ngiyaphila nazoke ujabulile ngeroyal ngiyakuzwa nazo-ke ngiyabona ama-voice note asangena ngiyabona ukuthi nesikhathi sami ngeke sangivumela ngempela mengavumela aqhubeka athi angene lapha singagcina singayidlala ngengoma sagxila kuona kodwa bakhona abantu abalandeli bebhala nabo lapha abantu abafana noZondeleka okamchunu ababahlenda emsakazweni iKhwezi FM osiboni ophiwa omdumiseni emdlomo osithima baso sizwe uhle emzini umhlo uthi ukhona uhlezi nama uba4 siyabonga line 1 sikwamukele sawubona ngiyabafaka ngiyaphila unjani